Mongameli, abefundisi nomama bakwabo, abathandazi bonke likaNkulunkulu ney'hambeli zethu, nginibingelela kwelihle igama lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Izwi engilinikeziwe litholakala encwadini yeZaga, isahluko u-10, isahluko iZaga 10. Isihloko sakhona sithi indlela yokulunga nendlela yobubi. Ivesi ekuthiwa ngilifunde uvesi 7 kuphela encwadini yeZaga 10 uvesi 7, ufundeka kanjena ke: ukukhunjulwa kolungileyo kubusisekile, kepha igama lababi liyabola. uNkulunkulu akabusise izwi lakhe manje ukuze kube phakade. Amen. Baba uNjinji, izwi lesibili. Ayibonge Nkosi. Amen. Siyawuthola, siyabingelela abazalwane bonke egameni likaJesu. Amen. Sothola izwi lesibili, incwadi yamakhosi esibili, isahluko sesibili, ivesi lika-9 kuya ku-12. Incwadi yamakhosi esibili, uchapter number 2, sizofunda uvesi number 9 to verse 12. Siyawuqala ukufunda. Kwathi sebewelile uEliya wathi kuElisha, "Cele ngiyakwenzela khona ngingakasuswa kuwe." Wathi uElisha, "Makuphinde kabili umoya wakho phezu kwami." Verse 10 wathi, kepha wathi, "Cele into elikhuni nokho, uma ngibona lapha ngisuswa kuwe, kuyawukuba njalo kuwe, kodwa uma ungangangiboni akuyi kuba njalo." Verse number 11 kwathi beselokhu behamba bekhuluma, bheka nanso inqola yomlilo namahashi omlilo kwabahlukanisa bobabili. uEliya wakhuphukela ezulwini ngesivunguvungu. The last verse, number 12. Elisha wakubona, wamemeza wathi, "Baba, baba, nqola kaIsrael nabamahashi bakhe!" Akube esembona futhi, wabamba izingubo zakhe waziklebhula kabili. Linjalo izwi lesibili manje naphakade. Amen. Amen. Bona labo nasesebusheni ningephethe kothi Jesu. Ubaba uBishop, ngibonise kuma wami uSenior Lady Bishop, mawami omkhulu, mama Bishopikazi, abamongameli, abafundisi bonke abakhona, omama abefundisi, mama mongamelikazi, mama Caba, abathandazi, omama bonke bomanyano, abasha abavangeli, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, amen. Ayibonke Inkosi. Bazalwane, ngizokhuluma kakhulu, ngizokhuluma kafishane, kodwa kuyoba kuhle uma uzolalela. Isifundo sethu sokuqala encwadini yeZaga, ukukhunjulwa kolungileyo. Amen. Kubusisekile. Kodwa indlela yababi Hey Nkosi. Yabola. Alibonge igama leNkosi. Sila kule nkonzo, bazalwane, ngokuzokhumbula olungileyo wethu. Alibonge igama leNkosi. Inhliziyo yami, bazalwane, ngicela ukumbheka uThixo. Ayibonge Inkosi ukuthi ihambile inceku kaNkulunkulu phambi kwethu, kodwa kuyoba kuhle mangabe ekuhambeni kwayo khona owakubonayo. Alibonge igama leNkosi. Incwadi yethu yesibili, incwadi yaMakhosi, u-Eliya, Elisha no-Eliya bayahamba bobabili. Hey Nkosi. Uqale evesini lika-9. Kodwa ngicela ukuqala ekuqaleni ukuthi bahambe bobabili, elokwethi u-Eliya Hlala la. U-Elisha sala. Sala. Hawu Nkosi. Sala kule ndawo. Ngoba ngithunyiwe. Ukuthi uyakuphi la yakhona, bese ithi nceku Elisha Hamba na. athi angiyokusala. Hawu Nkosi. Ngizakuhamba nawe noma engazi. Yazi sihlala sihlabela sithi, "Nkosi, lapho uyakhona sizokulandela." Kuthi mase kufika imisele uhlehle, ungabi samlandela, ungabi sami esifungweni sakho. Alibonge igama. Hayi, wow, aloke eshilo u-Eliya ethi, "Hayi bo, sala kule ndawo, sala babubo." Alibonge igama leNkosi. Wathi u-Elisha, "Cha." Hayi. Anawusa. Hey Nkosi. Ngizohamba nawe. Alibonge igama leNkosi. Bahamba ke. Bahamba ma sebezofika la ebethi akasale ngoba ezongena khona. Wathi, "Cela. Cela. Okufisayo ungakasuswa kuwe." Alibonge igama leNkosi. Bahamba bobabili kodwa. Akasalanga. Cela. Jesu. Okufisa kungakasuswa. Hawu Nkosi. Uthi uElisha, "Ngicela umoya wakho." Uphinda phinda. Phinde kabili. Hey. Zazikhona into ayingazicela. Zazikhona into ezibalulekile ekuphileni. Kodwa ngoba wayehambe naye. Yebo. Njengathi sihamba nobaba uPastor. Alibonge igama leNkosi. Ngiyakubheka, mzalwane wami, ukuthi akuhambeni kwakhe uthe mayithi, "Cela ngingakasuswa kuye," wacelani? Mhlawumbe wawuhamba umsola. Noma sekufika isikhathi sokuthi mbone esuswa, bese ungamboni, uhamba na ngoba uhamba usole endleleni. Bonke igama leNkosi. Mase sifikile isikhathi sothi, "Cela okuthandayo ngingakasuswa kuwe," awukwazi ukusho ngoba wena ubheka isisolo, ubona izinto ezingalunganga ebandleni. Alibonge igama leNkosi. Hayi bazalwane, kuthiwa inkonzo kulona isikhali. Alibonge igama leNkosi. Ngizokulola namhlanje, ngizothi phuma ekusoleni egatsheni lakho. Nkosi. Amen. Phuma, ngoba uzothi ubaba uGumede athi, "Cele okuthandayo ngingakasuswa," Hayibo. bese ungazi ukuthi uzothini, ngoba bohamba umbeka amabala, usithandaza kancane. Hayibo. Akakhulumi kakhulu, angimphwanga umfundisi wami, kepha uyena ophethe isibusiso. Hey Nkosi. Umbheke kancane umka. nobaba. Sanyathela. Jesu. Ayibonge igama lenkosi. Wasolwa engenisa isabatha sanyathela. Bamthuka bathi ufuna abafazi abaningi sanyathela. Ayibonge igama lenkosi. Sangabe nandaba noma uzoba nabafazi abayishumi ngoba isibusiso sethu sikuye sanyathela yaye uzobe ebandleni usola wena uzosala ukhona. Hayi bazalwane, ngimi la cele. Yimina akimgeza izinyawo esale begula. Jesus. Yimina kanguqa. Amen. Ngivolontiya ngisafaka isiphika. Hey Nkosi yami. Ngigeza izinyawo. Engakwazi ukugeza ezinyaweni zakhe. Nimphethe iphika. Oh. Uqe phansi ngimgeza izinyawo. Hey webazalwane. Wasenginikeza isibusiso. Yebo. Amen. Isibusiso bazalwa sicelo siguqweni. Isibusiso siyakhulunywa. Uthi Nkosi busisa. Yes. Jesu. Ngelinye ilanga ababhishobhi kwakunesonto elikhulu. Ngisekhishini ngiyapha kuthiwa ngisale mina ngisale mangipheke. Ngiyapheka. Bangena abazali bangena begijima. Bethi bizwa bizwa sontweni. Alibonke igama lenkosi. Ngangena abazalwane. Ngangena yathi sizokashe siguqa. Amen. Yathi ubusisekile wena. Uyogana amakhosi. Ngamubuza baba ucele sengishadile baba iyona yini inkosi? Uyena undaba ezithana. Wahleka baza njengala ngihleka. Wathi kodwa izwi likaNkulunkulu alisho ecaleni. Bazalwane. Kathani umongameli. Akizitholela iphoyisa nje usayitsheni. Wayizihambela efaka intulubhantshi ebomvu yaseweseni. Ngibuza ngoba ngilizwile izwi lokuthi uzogana amakhosi. Uyohlala endlini eziphezulu. Alibonke igama lenkosi ngoba ngisinikiwe isibusiso. Ngizothi bazalwane makholwa isibusiso siyakhuluma. Umfundisi wakho akathokoze ngawe usebandleni. Umfundisi wakho akabuzwa ubumnandi bokuba nekholo eliwena. Jesu. Fika kuba umfundisi. Hayi ngokutshela umngane wakho lokho. Hayi namhlanje siyena kumfundisi. Hamba wedwa ngoba uyothatha isibusiso. Yes. Uthi baba uNkulunkulu namhlanje uthe angilethe lokho. Umfunane athi inkosi ibusise. Amen. Alibongwe igama lenkosi. Ngizothi namhlanje bazalwane enkonzweni yokukhumbula ubaba. Alibongwe igama lenkosi. Hey indoda esifundise ivangeli uqobo lwayo. Alibongwe igama lenkosi. Yahamba sanyathela. Hey abakhona amehla ndenyuka. Sanyuka naye sehla naye. Hey Nkosi. Sashona phansi esigodini. Kodwa silinde izwi lokuthi cela engithanda ngasuswa. Jesus. Bazalwane sibusisekile. Angifuni bazalwane okungasho. Sibusisekile. Futhi esami isibusiso. Ukuximba siyakelelisa. Angisifune sakho. Amen. Nganeliswa yile sanginika sona. Ngimi kusakugudluki ngoba ngisawusona uqobo lwaso. Ngizothi bazalwane namhlanje cela okuthandayo. Hey Nkosi. Nayi inkosi yethu yesonto. Amen. Alibonge igama lenkosi. Siholwa indoda ebeyibona phambili. Hey Nkosi. Ah bazalwane. Amen. Sizoyaphi masisuka? Ngoba mazophila phakathi. Jesus. Siholwe indoda bazalwane. lebeyibona phambili. Amen. Uyazi ngiye ngithi uma ngicabanga ukuthi uNkulunkulu ucela ngiphele yangqondo nangoba kuhlakanipha. Amen. Ubaba ahambe nakho. Ikhanda lakhe belazi konke. Alibongwe igama lenkosi. Ewe bazalwane. Wathi asizuxabana thina njengamaJerusalema. Asizulo uyazi uNkulunkulu ukuthi ngoFebruary uyahamba. Wasesibekele umuntu wangasho ukuthi uzoba ubishop yena wathi uzoba umkhulumeli wami. Uzoba uspeaker. Amen. Sajabula. Wasewamgqokisa ijazi. Hayi bazalwane. Kanti uyazi uNkulunkulu ukuthi uzomhlalisaphi. Asiduwanga. Hey siyambonga uNkulunkulu. Ngana ngasifungela enhliziyweni yami ngathi ngizothoba. Ngathi ngizohamba. Ngizohamba emva kwakhe ngithoba. Jesus. Bafundisi Yeah. ngizothi hamba emva kwababa uthoba. Amen. Noma unganesithunywa esikhulu. Asigule sikababa. Wokugcina. Izwi lakhe elokugcina kuwe. Liyagcina noma ngabe umoya ungathini mase kuphumela yimulindi. Hey Nkosi. Jesu. Sekukhuluma izwi. Sekukhuluma ungathethe imali. Jesu. Uyasho njalo umama kamfundisi uGodongwana. Athi ayisothini mase kukhuluma umlomo ungathethi imanga. Bonke igama lenkosi. Amen. Mase kukhuluma umlomo ungathethi imanga. Thoba ukuze kupheleni kosuku athi inkosi imbusise. Yilo leli zwi lenkosi, inkosi mayibusise phansi.